Nilabakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhapha ekhanda enhlana nasezansi ezifundazweni zezonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithobeke sijabule futhi ukuthi sikunye nani la ohlelweni olubizwa ukuthi Sibande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka Ngwakaluqa. Sesiphinde sahlangana futhi sothula lolo hlelo lumnandi olwenza abantu baqaqeke ingqondo, bacabange kabanzi, bajule, basinikeza nemibono nathi sisiza yona esikhulisayo ukuthi sikwazi ukubona ukuthi siya phambili noma siya emuva. Asike nohlelweni ke sizwe ukuthi namhlanje sihambe lisethu sosuku size nani sizothini kini. But sawubona. Sanibona njani futhi? Sikhona ngana ukuthi njani ni? Saphila. Abantu abaningi ke balwa nami manginibuza amagama kodwa ke ngoba kuzothi tu ake ngikubuza ubani lo. Hayi mina igama lami nguSibonelo Ngwakangema. Ngiphuma endaweni yaseQopho ngala ngaseHerikwayo. Futhi ngokuzalwa. Sithatha usibeke kuwena uzalwa uqhubeka ukhula siqale nje eqaleni ngawe nje siqu singakangena enkingeni esize ngayo namhlanje ukuthi iqalephi. Kusho ukuthi bhuti mina njengoba sengishilo ukuthi ngokuzalwa ngiphuma eQopho. Sure. Ngizalwa umama nobaba sibathathu ngingokuqala. Kusho ukuthi first born. Yeah. Bese ngilanywe ke usisi nobhuti. Yeah. Ngikhule nje ngiyingane right ehloniphayo ngoba futhi abazali bami bekwabantu nje abebe umthetho bebewufaka. Yeah. So ngingahluphi ngikhula nje ngiyithandela ibhola. Yes. Yabona. Ngoba iyona into engikhule ngizitshela ukuthi mina iyona into engizophumelela ngayo ekuqaleni kwami. Ngoba into yokuqala mawumfana into yokuqala uyenza uqala ukhahlela ibhola. Yeah. Uzibone lapho primary iyona futhi into ebengiyenza futhi eclassini ngeke ngisho ukuthi bengiwumuntu obe bright futhi noma mhlawumbe obe slow bengi-average nje kodwa ngiphasa kodwa. Mhlawumbe bekwenziwa ukuthi ke besikhonze nokudlala ke singanaki. Ongena la genge ebizwa ukuthi top 10. Hayi bengatholakala lapho kodwa ngizokulandela sohamba nawe seklasini elilandelayo. Okay. Ubukarateka lokho. Ungabizwa ukuthi top 10 noma wabizwa kodwa kholo uhamba nabo eklasini elilandelayo. Bekunjalo. So mfethu so njengendoda mawukhula wonke umuntu uba nezinto akhule experience ezenzakala empilweni yakho mhlambe before ufike la sebe nenkinga khona yini enye yenzeka kuwena usemncane usakhula nje. Ngisho ukuthi bengumuntu engasho ngithi primary mhlawumbe ngoba ngithanda ukuthi ngathi singayithatha kakhulu eprimary ekukhuleni kwami ngifunda isikolo bengumuntu othi aboniswa izinto ezingakenzeki. Ngiyingane nje ekwazi ukubona izinto engathi nginabadala kodwa futhi ngingayiqondi. Yabona ukuthi yini le kodwa ngiyakwazi nokuphupha izinto nginamaphupho futhi into engisuke ngiyiphuphile ngaleso sikhathi kuyinto esuka izakwenzeka. Noma mhlambe ke ingenzeki ngendlela noma kumuntu ekade ngimuphuphela ngaleso sikhathi kodwa kube into eseduze. Yeah. Besho kabanye ukuthi hayi no nginesiphiwo enginaso yabona. Kufuneke mhlambe angazi noma ngiyothwasa noma ukuthi phela mawumncane kwesinye isikhathi abantu abakuthatha serious. Mawusuka ubatshela izinto ukuthi hawo kodwa wena mamkhulu ngikuphuphe kanje na kanje. Yabona ngoba iye yahamba lonto kwasekuthi sebegcina nganalo ukuthi manje bangasangikholwa as if ngikhuluma ngoba phela ekhaya ngoba ngizalwa umama nobaba sibathathu siwumndeni omkhulu. Sure. Sase siphuma izindlu ke. Futhi manje emndenini omkhulu kuhlale kunaleyo mbango manje ukuthi laba bazitshela ukuthi laba so kwagcina sekunalokho ukuthi hayi lo uyathunya ukuthi akasho lezi zinto. Ngoba naku ngikwazi ukubabonela ngibabona ukuthi kuzokwenzeka nento embi futhi ngiyakwazi ukuyisho ukuthi hawu ngase ngiphuphe ubhuti obani kanje na kanje na kanje mhlambe elimele sengozini yemoto. Kugcine sekuhamba sekunaloko ukuthi ngeke kusho ukuthi ngathi kukhona into enobuthakathanyana obukhona ngoba nasesikoleni bekunjalo. Bengikwazi ukuthi ngibone into engakenzeki yabona lezi zinto zasesikolo esikoleni bekunokuthi inengane kubuye zihayize nani kube nemiboya ngendlela ukuthi nothisha besengasakholwa ukuthi ngempela lento ngiyenza ngokwamoya noma into mhlawumbe engisuka nayo ekhaya ngenxa ye-influence ebesuka iqhamuka kwezinye izingane sebene pressure nawo uthisha ukuthi abathi kusho ukuthi lento ngisuka nayo ekhaya mhlawumbe ekhaya sabantu abangalungile. Usunukeka kanje. Senginukeka ngoba ngigcine ngokuthi ke mase ngifike high school iqale futhi ibe inkinga kakhulu ke manje ke ngoba manje lapho ke bese yabona bese kungenelele nendaba zokuthi umuntu phela usemdala useyajola yabona seziningi izinto. Yeah. Iqale lapho ke kodwa nje eprimary la iqale khona yavela lento nase high school ngoba ngagcina sengixoshwa ngisho nasesikoleni. Ngifunda ugrade 11.
Ya ngagcina sengixoshana nasesikolweni ngenxa yokuthi manje sekune pressure. Ngishuthi ngingedwa ngikhoza ama-division ngoba kukhona abanye abakukholelwayo lokho ukuthi le ngane Nesiphiwo. Bese kube khona inkolo ayifani. Ethamadimoni Abanye bethi amadimoni le ngane ngoba nokuheza ingane la uthini kuyingane emthandazweni sekutholakala ukuthi kushuthi kukhona nezinye izingane ezifika nomoya ongalungile ngomunye wabantu engibona ukuthi ngiyabaleka kubona yabona nokuhlukumezeka kwaqala nje ukuhlukumezeka khona lapho kodwa nje eklasini mina hayi bengumuntu obe right kakhulu. So mfethu ma kwenzeka usuqoshwa esikoleni wagcina ukhonile ukubuyela after ukubuyela ma uthi wabuyela usuqeda isikole khona okunye okwenzeka mhlawumbe silandise more. Ngabuyela esikoleni kodwa angibuyelanga kulesa sikole ngendlela engase ngihlukumezeke ngayo. Ngabuyela ngiyoqala ugrade 11 kwesinye isikole seduze. Ngoba nakhona ngibona ukuthi hayi kona ngiyawufuna umatric phela angilutho ngaphandle kwawo matric. Yabona ngabuyela esikoleni ngabuyela kwa grade 11 ngaqhubeka ngenhlanhla ngawuphasa umatric ngendlela engawuphasa ngayo kodwa ngawuthola. Kwase kuukuthi ke manje angiqhubeki ngenxa yesimo sasekhaya. Ngaleso sikhathi ke amabhasari phela bengakabi le ndlela yo NSFAS ukuthi kufandeke kalula bekutholakala kanzima. Ngase ngibe umuntu ke ohlalayo emva kwalokho ozama ukuthola amatoho. Kwasho ukuthi lento yalesiphiwe esikhona inokungilandela yabona. Nasemndenini seziyangenelela kakhulu yabo. Kwaba khona ugogo wami omunye ugogo wami osekhaya elikhulu la sizalwa khona sisonke njengoba siwumndeni omkhulu. Ngoba mesuke bona benuka mina nekhaya lami ukuthi kushuthi kukhona kwayena obalungisa ukuthi lo into mayisuka kanje ingane isuka inesiphiwe kuzofanele ihambe lengane yothwasa yabo. Kwasho ukuthi phela inkolo ayifani noma wami obesakhona ngaleso sikhathi ube umuntu obengakholelwa kakhulu kulezi zinto lezi. Ngicathi ngilibaziseke kakhulu kuyena ngendlela ukuthi ngagcina ngile futhi ukuya kwami kuyothwasa angitshelanga umuntu. Ngoba ngangilokho ngiyiphupha le ndawo. Ngiyiphupha ngiyibone futhi ngiyawubona lo mfule kufanele ngiye kuwona ngiweqe kuwona ngiyambona nomuntu nogobela futhi ngathi ngiyambona ngathi umuntu engimaziyo ekumele ngiye kuyena. Ngaze kwakukuthi ke ebusuku nje ngavuka ngilele ngendlela engase ngicabanga ngayo nendlela engabona ngayo ngavuka ebusuku ngilele ngavele ngahamba nje straight ngingatshelanga umuntu. Kodwa ngahamba ngafika kathatha. So mawufika kwaqhubeka kanjani ke sewufika ukugobela sithathe nalapho kuleyo mpilo yakho yangaphakathi ke manje phahlweni? Mangifika ukugobela ugobela wami wakhombisa ukuthi ube umuntu obehleze ngilindela ngazi kanjani. Ngathi mangifika nje ne-environment indlela kwakuyiyona wakhombisa ukuthi ubehleze elindile ukuthi kunomuntu ozayo. Ngingazi ukuthi ukhona yini umthelela ukuthi ngenkathi ngisuka mhlambe bese ikhona into ebesemtshelile ukuthi ukhona ozayo ngoba mina ngavele ngasuka nje ayihambela. Hayi ngafika wangiphatha kahle futhi wangabi nankinga ukuthi ke phela ke mawusuka uyothwasa ke usuke ungekho ehotel ukuthi kuyavukwa kwenziwa lokho kuhlukumezeka ikona engakuthola. Wangitshela futhi ukuthi hayi abantu abadala yonke into ihamba kahle banami uzongilungisela konke kona iwari yami ayikhona ukuthi mhlawumbe sima sekhaya angizokuthola ukuthi ngakhishwa yabona ngoba ngisuka la singathathi khona intweni nanokuthi abavumelane nanokuthi kune division ukuza kwami futhi la nganginayo iwari ukuthi angikhulumanga angitshelanga umuntu sure kodwa ke hayi kwahamba kwasho ukuthi futhi nami ngiyayilandela lento ngoba manje ngayi sengiyibona ukubaleka kwayo ngendlela engase ngihlukumezeke ngayo emndenini nasemphakathini. Hayi saqhubha nje kwayilonto ke nami ngathwasa ke lapho ke kwawukuthi ke manje into engibhekana nayo ukuthi lokugobela sekufika isikhathi sokuthi manje kuzofanele ngikhishwe and anginawo amandla ukuthi ngiyakhishwa. Futhi indlela enganginepower ngayo lapha ngaphakathi mina wonke amathwasa ayikhona ngaleso sikhathi mhlawumbe engingawabali engafika esezophuma kodwa engawafica nafika ngikhona saqhubha nawo umcimbi yimi umuntu oyehamba phambili. Izinto eziningi yena ugobela waseyiphonsa kimi ngendlela enganginesinhloko ngakhona yayo lento ngangikwazi ukubona yonke into
yonke into ngangikwazi ukuyibona. Futhi Abantu abafika basebesizwa yimi. Yo. Yeah. Ngendlela engibona ngayo nami futhi nabantu abanye ababefika lapha babesho ukuthi ukuphuma kwami la ngiyoba imillionaire ngaphandle. Manje awungitshele ngoba mangizwa udaba lakho even nasesikoleni nawubona izinto abantu abathi masezenzeke ukushiwo kuthiwa lo mfana uyibonile lento. Nje throughout until ufike ephahlweni ufike kugobela nakhona usezinto efanayo uyamlekelela emsebenzini wakhe. Pho uma bechaza labathi yini le eyenza ukuthi uzodinga ukuyothwasa, yini ungavela uyekela uzenzele lento, yini le yayishoda eyayikubeka lapha eGobongweni? Hey mina angicabangi ukuthi mhlambe ngathi nami nangona ngeke ngibe nayo show, kodwa ngicabanga ukuthi ingoba thina sabantu silandela iprocedure. Oh yeah. Yeah. Kwangathi manje awungeke ukwazi ukuzenzela ngoba fune kube nendlela owenza ngayo, fanele ube nesigodlo. Angeke uhlale eroomini yakho la uhlala khona uthi hayi wena ngizokuhlolela kanje. Fanele ube nendlela yakhona, ube nesigodlo, ube nako konke, ukwazi nokuchitha amathambo. Ngoba ukhumbula ukuthi mina into ebengiyibona ephupheni sometimes mhlambe bengeke kube lula ukuthi mhlambe kufika umuntu engazange imphuphe at all ngimtshele, ngoba isikhathi esiningi beyifika ngimbone noma mhlambe umuntu engimaziyo. Sure. Ukuthi mhlambe mangiyakugobela ngizosizakala nasekuthenini ngikwazi ukukuhlolela mase ngibona suphambi kwami, sengishise impepho ngakhuluma nabo abantu abadala ngoba uze direct kimi uzofuna usizo. Uzofuna ngiqale ngikubike ukuthi sengifike lo muntu okanje na kanje. Ya ukuya kwami lapha kwakusekuthenini most of all ngifuna nje iprocedure ukuthi iprocedure yokuthwasa ihamba kanje ihambe kanje. Bese ngibuye ngikwazi ke nami ukuzoyisebenza ngendlela. Guidance right. Yeah, nanokuthi phela ngahlonipha ngoba phela ugogo umuntu omdala ozaziyo lezi zinto. Wayengeke azangilahlekisa athi kufanele kwenziwe kanje ekubeni kungasinto kanjalo. Ngathi ukuthemba kwami ugogo nokuthi nje indlela iprocedure yenza ngayo ebantwini nje iyona into yagcina sengibeka lapha kwagobela. Manje inkinga iqala laphi mfowethu, ngoba buya ngathi into zakho zaye cruise nje ku right. Why sekunenkinga manje iqala kanjani inkinga? Hayi kusho ukuthi inkinga yaqala ngokuthi ngingakwazi ukuphuma lapha ngikhishwe ngoba nasekhaya ngangayitholi feedback manje ukuthi labantu ikhona imizamo eyenzakalayo ukuthi bazama ukungihlanganisela ukuthi ngikhishwe ngoba belokhu bephumile nje phambi kwami. Belokhu bephumile amathwasa ephumile ngingenamali. Kwase ukuthi sesivumelana noGobela lokuthi hayi no ngoba vele ngumuntu onenhlanhla ngizothola umsebenzi kodwa ngoba ngikhishwanga ngizohlala la kuyena. Yeah. Okay. Ngoba phela ngikhishwanga ngikwazi ukuthi ngathi ngisebenza ngiqhubeke nempilo kwenye indawo eseceleni ngingaze ngikhishwe ngokosiko lakho. Okay. So that means kufanele ngisebenze ngibe ngihlala la kuyena up until mhlambe such time eyoshiwo uGobela yabo, noma mhlambe ngize ngitholakale mhlambe indlela nami engingakhishwa ngayo. Inhloso yakhe yokusebenza ukuthi uhlanganisa amandla okuyikhipha nanokuthi ke impilo futhi iqhubeke, yabona. Ngoba phela impilo yayiseyimile ngoba akekho umuntu ongisizayo kahle kahle ngesikhathi siyahamba. Akubo ukuthi ngithola umsebenzi, nguthola umsebenzi ngisebenze kahle kube right futhi, kodwa into eyangilimaza engase ngiyibuka ngase ngisebenzela yena uGobela. Yeah. Imali nje mina ayikho nje namanje into engaphuma nayo ngithi lokho kusebenza mhlambe nakho engakuzuza ngisebenza kahle ngihola, kodwa into engangiyenza yonke imali ngangiyithulula lapha. Kwase ukuthi ke manje sekufanele ke manje ngivele ngenze njani, ngivele ukuze impilo yami nami ngibone ngibe neprogress, angisuke la kwaGobela ngoba phela ngiyasebenza nje. Ayinginikezanga isense ukuthi why kumele ngiqhubeke nokuhlala lapha ngibe sengisebenza impilo yami ihamba kahle ngendlela engayitshela ngayo ngaleso sikhathi. Kwase ukuthi ngiyaphuma lapha kwaGobela sesingasazwananga ngoba phela ngenxa yakho ukuthi manje phela mina sengisidila sakhe sengisebenzela yena. Yo yonke imholo ngiyahola imali eza kuyena, ngiyahlola ngiyasebenza nalapha phela ngumuntu vele obonayo. Yeah. Yonke into seyenzelwa yimini isikhathi esiningi. Yena usebhizi nabafikayo abathina abaphonseka imifuthi, yabona. Kwawukuthi ke manje ngiyaphuma ngendlela sesingasabonanga solinye ngase ngiphuma ke nami ngiyoyiqashela kweyami indawo, yabo, ngoba ngiyasebenza phela. Kanti ke ila sekushintsha khona izinto ke manje ukuthi zizoshintsha izinto phela manje njengoba sengiphuma manje angiphumanga ngendlela ekuyiyona.
into esho ukuthi mhlawumbe ngenzeka angazi ikhona into ayenza yokungithathela inhlanhla noma ikhona into mhlawumbe ekwakumele ngiphume nayo noma ikhona into engenza ukuthi ngishayene while ngilaphayana engithi mase ngiphumile ithathe leso spotlight angazi ngoba ngathi mase ngiphumile sengihlala ngaphandle baqala kwabheda ngoba nje before ngiphelele lo msebenzi ngaqala nje abantu bangangithanda emsebenzini without any reason makukhona into eyenzakalile angisali mina kwe hearing ukuthi ngisho umuntu engihamba naye uyaphuma kulo hearing kusala mina so ngagcina sengiphelele lo msebenzi kanjalo yaqala impilo yabheda akusekho ukubuyela emuva phela manje kwanzima ngempela lokwangempela so usuhleli ngaphandle usuyimele akusabhuliki akusenzeki lutho akwenzeki lutho nomsebenzi uyaphela impilo iyaqala nje ibanzima kunjalo and nasekhaya ukhona ukubuyela ngeke ngibuyele phela ukukhumbula uhamba kwami ngahamba ngale ndlela futhi angikhumbula ukuthi nangona mhlambe angikhumbula ukuthi kulula ukungena egcekeni uzongena uvela ubothwasa uzozingenela uhamba ngenyawo nalokho kwangivimba ukuthi phela ukungena kwami egcekeni kufanele ngibuye ngendlela manje usuney'nsolo zokuthi kungenzeka ukuthi uGobela wanqinda amandla wawathatha kuyena noma wawusurvive ngoba ungaphakathi ngoba ngingaphakathi but umbuzo enginawo ukuthi vele wena uye ephahlweni uvele unamandla okusho ukuthi ngeke kwenzeka ukuthi lento isegcekeni la kwakhe futhi kungenzeka ukuthi amathuba ukuthi khona into ayenza ukuze abambe into zakhe makhulu 90% amathuba ukuthi ikhona into angibamba ayithatha kimi ikhona lento ayithatha engangiyiphiwe isiphiwo ebonwa uye ngoba ngisho ukuthi ngenkathi ngifika ngafika ngoba ngingangitshele umuntu ngafika ngathi umuntu okade ngilindele so mase ngihamba manje sengilahlekelwa amandla ngoba sengasahlali kuyena kuyacaca ukuthi shuthi ubevele ngibona ukuthi wangibona ngifika ukuthi lo muntu unesiphiwo ngase ngisola nanokuthi ikhona into wayenze ekuthenini abantu bangasekhaya bangayizama imizamo ukuthi bazongikhipha ukuze ngigcine ngisebenzela yena ngale ndlela ngoba bavele nje bathela umzimba phansi akekho umuntu wayezama ukuzibona ukuthi lo muntu bafuna ukuthi abuye so 90% amathuba ukuthi ngesikhathi sekubheda sekuqala kubheda izinto ngase ngisola yena ngoba kwabheda nje ngisho emphakathini izinto yonke into nje ngangasahambi kahle ngingasahambi kubheda ngine stress sengumuntu ohlale ne stress yabo kwase ukuthi ke manje umuntu kuhlangana nabangani ke mayazi manihlangana nabangani nabanye abantu nama advice kubukubi base bengitshela ke ngendlela mhlambe engakwazi ukuthi ngisaphakame ngazo yabo so wa introduceka kulento yesithwala kwase ukuthi ke manje sengihlangana nabantu abayirecommendayo lento futhi uyababona ukuthi ba right futhi empilweni bakhuluma ngento eyibonayo na ukuthi lo muntu right empilweni yathini Jane wase ukuthi ke manje bangi-introduce kuyona lenyanga ekuyiyona ezongisiza yabo and futhi ngihambe ngempela ngiye kuyona engakubonanga ubunzima mengisaqala ngiqala initiation yakhona inkinga yavela masethi ukuze iprocedure iqhubeke ke manje ngiqale ke ngibe umuntu obonakalayo into engiyenzayo kufanele ngize nengalo yomuntu sengiqalile phela manje ngithi ngiqalile ngiphakathi ngiphakathi phela manje so ngesikhathi sengiqalile ke manje useveza ongakuvezanga nge-time ngiqala and ngiyabona futhi nami ukuthi no nokuhlehla kuzonginikeza inkinga e-worse than la ngisuka khona because sengiqale ezinye izinto engiyibone ezilula nezingcabo esenginazo engingazazi ukuthi mhlambe zingangenzani mangiphuma useveza lokhu ke manje ukuthi hayi ke fana ke ngoba manje sesisiya kanje ukuze ke manje kuqale ke manje kusebenzeke ngendlela ekuyiyona uyibone impumelelo yakho ngifuna ingalo yomuntu iyona esosebenza ngayo qala inkinga sengisho ukuthi ngoba ngikhuluma ngalento yesithwalo ngenzela ukuthi ngiqwashise ababukeli ukuthi ungayithatha ungangayithathi kuwena kodwa yazi ukuthi kune side elidark elingaveza sengisho ukuthi abantu bayaphumelela bayayenza lento yesithwalo siba admire asazi kodwa ukuthi babhekana nani egcineni uyayithatha awuyithathi kuwena now ingalo yomuntu lefunekayo wagcina uyitholile umqondo owangifikele ukuthi angikwazi ukuyithola emndenini one umndeni wami ngukhonze kakhulu and nangona ngingalitholanga usizo kangaka kodwa still kusawumndeni wami
ngenxa ukuthi umgomo angibekela wona awuzange ube specific enough ukuthi ufuna ingalo yomndeni noma enjani, wathi nje masithola ingalo. Ngifike lo mqondo ukuthi hayi man, angiyeke ukusukela abantu, nanga umuntu engingazwani naye, uye lo ngenze lento. Sengikhuluma ngogobela ke manje. Akafika lo ukuthi no, vele anyway lo muntu ungathola ukuthi uyangifuna kwasayimina manje ufuna ukungibulala. Wayengavele ngimbulala eqala. Ngoba vele uyangifuna, vele impilo yami I've got nothing to lose. Sengilahlekelwe into eziningi, abangani, ihlobo, anginalutho, angina progress. Yabona manje ku final stage whereby I make it or break it. Yabona. Hayi kungifikele ngempela ukuthi hayi kuzofanele ngizama ukuthi ngithole yona le ndoda. Ngempela ngakwazi ukuthi ngoba ngase ngazi phela ukusuka nokuhlala kwendlela zakhe. Nokuthi uhlala kanjani, uhamba phi nini ngasikhathi sini nobani. Ngagcina ngimtholile ngambulala. Ugobela. So wa-operate ngengalo yakhe. Ngase ngithola yona le ngalo yakhe ke manje kwakufanele ngiyihambise lapha. Yo. Qhubeka mfowethu. Of which inyanga le yayifunile eyasho yathi iyona ngempela engithole kuyiyona yona ke ngoba phela ngithole eyomuntu obevele namandla. Yabona. Mina ngabe ngisho ngaphakathi ukuthi amandla kona ube nawo, mhlawumbe ubengenawo kodwa akhona wathatha kimi. Futhi angikhombisanga leso sikhathi ukuthi ngiyayisola kangako mangiqeda kuyenza. Yaba more like i-victory. Ukuthi lo muntu sengihlukumeze kakhulu. Anyway ubezongibulala nami. Yabo, in due time. Kwangabikho nje le nto ukuthi ngiyayisola ngoba nami futhi sengiphakathi kulento. Kumele ngiproceed lento ize ngiyiphothule. Yabona. I-focus yami sekuthenini ngiyaphothula, ngiyoba right empilweni. Hayi ngimnikeze ngempela, ayisebenze. Ngilokho engisebenza ke nami angiphelanga isikhathi esingakanani. Hawu ngaba right empilweni. Ngendlela ukuthi ngaba nemoto yokuqala, ngaba neAvanza. Lo Avanza leyo bengibeyilayisha staff. Uyabona ukuthi ngasekhaya ngoba ngiphuma eXhopo nje akusindawo engathi fancy. Kodwa ebafanini ababelingana nami ngaloso sikhathi yimo behamba ngemini Cooper. Ngathenga le mini Cooper. Uqubuka nje from nowhere. Ngathenga imini Cooper, ngine mini Cooper, ngine Avanza. Ngaqala ngale moto zoyi2 ngoba ngangifuna nje ukuthi ngeke ngijabulise ngemini Cooper. Ngeke ngibonakala emphakathini ngoba sengihlupheke kakhulu. Izinto zahamba kahle futhi. Ngabuyelana futhi nomndeni wami ngoba phela mase kukhona imali ke yonke kuyalunga. Everything iba mnandi. Kwakhona imali ke kwa right ngendlela ukuthi naseThekwini la ko Broad ngagcina sengithola ngisho iflat ebengirentisa ngalo lapho. Senginama students engiwafake la ku Broad. Ngi-right nje empilweni, nginemoto eziwu2. Kwaya ngathenga esithathu imoto engigcine senginazo bese ziwu5. Imoto ebese nginazo. Ngale ngalo kaGobela. Futhi nje iyaqhubeka impilo hayi kwa right futhi isabuya isithunzi sami. Manje inkinga ingenaphi ngoba kwase ukuthi ke manje sengiyabona nami ukuthi izinto engathi sezifuna ukushintsha nasemoyeni nasegazi lami ngiyaliza ukuthi ikhona lento erongo. Sengiqala ngiyaphupha manje senginokubona ugogo wami lo ayekade ngithumele khona kuGobela. Ngimbone emaphusheni. Yabona. Mangimbone emaphusheni ngathi uhlezi naye lo Gobela. Ngisibuza kanjani? Ijulile lento ngoba phela uye wayekade eneplan lokuthi kufanele ngiyothwasa. Kodwa futhi esaphila. Kodwa futhi akangithumelanga kulo Gobela. Yimi engasuka nje ngambona emaphusheni. Ngasuka nje ebusuku ngayihambela mina. Kodwa manje ngimbone ehleli naye. Futhi akakumnandi ngoba behleli kanje uGobela uphethe umkhonto, ugwaza yena ugogo lo. Ngesikhathi egwaza ugogo kugula mina. Ngigcina ngivuka ekseni ngumuntu ogulayo onebazi ongathi ushawa amahlaba. Ngala imoto zami ziyaphela, ziyabhukuqa, ziyaphela. Yabo. Ngendlela ukuthi lokhu iqhubeka lento ukuthi yaqhubeka lento kwazi ukuthi emaphusheni yena lo Gobela lo usezowagwaza lo gogo wami ambulala. Futhi usefike kwesibili manje khona ephusheni ngoba ugogo akasekho vele. Kodwa ngendlela kade ngibabona ngabe ngibabona bephila. Be right. Ekuqaleni kwami bekuwukuthi
ngiyaphupha kodwa ngigcine sengibona ukuthi angisaphuphi ngiyababona siqu ngathi ngiyababona angazi ngayichaza kanjani lento ikhona lento okuthiwa i-sleepwalk usuke uphupha kodwa usuke uhamba usuke uphakathi kokuphila nokuthi ya into kanjalo ukuthi ngiyayibona ukuthi ngeke lento ngiyibona ngempela into eyenzakalayo lo muntu uvela ewuyena ephelele logobela kodwa ngambulala manje izinto zami zonke zishabalela angisenalutho zabhukuqa zaphela imoto futhi ngumuntu nasempilweni ongasekho right sengathi ngiyapha abantu abaningi bazi ukuthi ngiyahlanya mina ngihlanya kodwa manje into engiyicelayo nje iwani ukuthi ngisizakale kwi-Black Life mfowethu ukuthi mhlambe ngenza kanjani ukuze ngiyocela uxolo noma kusemndenini ugobela ngeke ngisakwazi ukumvusa kodwa ngambulala ngifuna ukuyoconfessa nje ufuna ukuya emndenini straight manje uyoconfess into owenze ngicabanga ukuthi iyona into ezongikhulula ngoba nokugula kwami mina odokotela sikho isifo abasibonayo osabuya lo gobela sambona nama noma ungasenalutho ugobela angimboni kodwa angilali angilali ebusuku into esho ukuthi wakufeza ngoba phela angisenalutho usekhona nje ngokuthi mhlambe ngenzeka ukuthi phela usefuna ngiyoveza iqiniso ngoba phela empilweni angikho right kodwa usakuthatha ebenginako so now into oyicelayo ukuthola indlela ukuthi uxhumana nomndeni undlalele iqiniso lonke kunjalo mangingasizakala nje ekuthenini ngikwazi ukuyogonyuluka ngoba iyangidla lento awukazi uzame mhlawumbe ukuhambe inyanga bakususela ogobela noma lesandla usilahle sengikaningi ngihamba sengikaningi ngifuna uqamba amanga ngoba nayo inyanga yami le ikhona into ebeyizama kuthulo kwesikhashana kona kuyasho ukuthi akuphelele lapho kufanele ngize ngifike mina ngiyogonyulwa ngithole ukuxolela mhlawumbe ngendlela engibona ngayo Mfowethu udaba lakho siyaluza ngicabanga nababukeli bethu bayaluza ukuthi from uqalile nje ekuqaleni ukuthi kuhambe kwaze kwafika phi isizathu sakho sokuthi ugcina usuthola into nesithwalo wakade kusukephi siyathemba ukuthi futhi usizo uzotholakala nawe uzokwazi ukukhululeka ngiyabonga futhi ngajabula kakhulu mfowethu babukele Black Life TV emakhaya unjalo kohlelo namhlanje uyazi ke masikhuluma ngokuthi izibande zama-Afrika uhlishwa isithwalo sikhuluma ngento enje sixoxa ngento enje sikulele kunena ukuthi siza ukuthi ubani ongavela nosizo mhlawumbe manicabanga nosizo lungaqhamuka ngakuphi ngoba nangu mfowethu sasinabile isitori sonke ongakwenza aqhubeka ulike usubscribe ube ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku okwamanje nisale kahle It's the Black Life TV